Ikama kuphaka isibongo wanzamba bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka utako yini ngole bhuqa imize bafakazana ngotsolotho likamentshisi ithiroza ngahambi na 15 minutes uxamuxakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini ngomafavuke njengedanga bane ngunokwadobhadwa ikhulula umfuka amakhanda khanda indlondle namakhanda amabili elisithathe lenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngifuna ukukhuluma kahle kahle la mangikhuluma ke mina akangivele ngikanti nje ngoba phela ngithi angiyona impatha futhi angiyona inyoni ngeke ngifane nosigujana nje mina into evese neziheme nje zingazi noma ziyadlala emhlabeni noma ziserious noma zididekile zinjani hlazo bandla ngeke ngezwe yabona noma kuthiwa kuyadlalwa amadoda kodwa kufanele kudlale kudicilela isithunzi sabantu besifazane phansi uyabona lento inzo usigujana nongizwe nje leyanto it's a no for me no matter ukuthi bayisho under which circumstances uyabona nje ukuthi kuthiwe abafazi bakho bayaphuza abalandeli bakho bayaphuza abantu balapha bayaphuza iyabona mfethu abantu abasuke besilandela lana mfethu bayahlonishwa banezingane banama families banayo yonke into so makuzosuka nje umuntu azothi abantu ababalandeli bethu sithi bayadakwa yeswa sisuke lapho sithi abantu esibasize inkingeni sokuthi bayadakwa kuzosho njena isidididi somuntu nje naye osuke eseyidakelwe iconfusion yasemhlabeni ehlangene nenyanga vele econfusekile it's a very big no for me wena ke it's either you take it or not but of course it is what it is either you believe it or not so njengamanje into efuna ukuyisho kunale story estrendayo from isolezwe la ngesonto esithi kunomfundisi noma umfundisi dikoni noma umfundisi olandelayo noma umfundisi msakazi lekuthiwa udle imali yesoso izona istory lezo engifuna ukuyithinta kodwa but tomorrow not today manje tomorrow Friday afternoon at 8:00 yabo so mase kuba khona esinye futhi ukusithinta ke leso ngizosithi halamuzi waye namhlanje esithinta indaba kaNhlanhla Lux noMalema ne-national shutdown on Monday kodwa Jesus avelelo Malema Nhlanhla Lux naye khona lapho naye shem Malema naye sasa siphila imsangalo emhlabeni sidlala inyoni emadoda kodwa ke ngifuna ukungena kancane nje ngithi ukuyithinta leyo ukuthi between uNhlanhla Lux noMalema ubani ongazi ukuthi ungconywana kunomunye phakathi kwabo bobabili yabo yona lento ye shutdown yona izohamba kanjani ukhumbuleke ukuthi mina igama kuBhaka ingqwele phela le bhuqa imize abafakazana wena unyanya fokofo ngeke ngizwe ngenyoni hlobo baba angikwazi ukufike nginqoba ingqinamba ngibe namandla amangaka mase ngizobona nje abantu befuna ukuyidalela kulomhlaba lo esiphila kuona nami ngiyaphila nje hayi ngizwe ngenyoni mina ngiyoniphatha nje isikhohlwa yabo so khona ke lo mfundisi lo engifuna khona kusasa kuthiwa umthunzi wakaXulu udla imali yesoso unikele usomabhizinisi I can't wait ngenhlahla ngimthintile wavuma ukuthi uzobe khona unikele usomabhizinisi kushoniwe kushona umsakazi kwathiwa imali uyithathile ngisho into eshiwa istory angisho into engithi khona ningizwe kahle yabo mina okuzobe kukhona ngoba ngikusho kusasa mayisekhona ngoba uyothe ekhuluma ngibe ngimcheck ukuthi uyidlile yini khona phela umuntu aphika kanti uphika nje into uyayazi mina ngobe ngimcheck nje ukuthi kahle kahle uyidlile imali yesoso thema ngabe kushona umsakazo weMbokodo FM kuyanikelwa ke kwathi kusuka lapho ke wathi wayibandla enye imali igcine idleka bandla isono kwaze kwafonela umfelokazi ke umakoti walo odlule emhlabeni uzobuzwa ngemali ukuthi ngampela umthunzi uyidlile imali e700 what a shame yo ungakhohlwa ukuthi mhla ka1 April zonke indlela ziza khona la ka King Bhaka la khona siyobe sithi nje siyaqinisa igceke siyaqinisa ikhaya siyayiqinisa imoto zakho yabo so uyabona ke masikhuluma ngoNhlanhla Lux lapha ya sikhuluma ngomfana omncane ohlakaniphile Nhlanhla Lux ke ngiqamba angisho ohlakaniphile ngoba ekhuluma isingisi ukukhuluma isingisi akukho ohlakaniphile kusho ukuthi nje ube ne privilege wafunda la ufundela khona kodwa ukuhlakanipha kusho ukuthi uthe ufunda usazi isingisi kodwa futhi khona le wisdom ekhona kuwena uhlakaniphile kodwa ukuhlakanipha kwakhe akunayo ipower contact ipower emhlabeni yokuthi uhlakaniphe sohlakaniphile uthi into azenzeke mase zenzeka ngendlela osho ngayo uhlakaniphe into othi uyayenza uyenze ungayijiki along the way hayi ipower kanayo ipower so ukuhlakanipha kwakhe ugcina ekhuluma endibe ekhuluma ulwela ukuntshontsha inhliziyo ulwela ukusho into abantu abafuna ukizwa ucapitalize ngokuthi into afuna ayishoyo
unesiqiniseko ukuthi abantu bafuna ukizwa kanti ibhadi lakhe noMalema usebenza kanjalo uMalema noMalema usebenza ngokuthi akutshele into ofuna ukuyizwa. So uNhlanhla Lux ubona ukuthi uyaphazamiseka kuMalema because uMalema lezi zinto asuke befuna ukuzizwa abantu uyaphinda futhi azimele azakhishwe ngesankahlo eParliament azashaye ke sometimes kwenzekile. So between uNhlanhla Lux noMalema umuntu onepower nobuhlakani basesikoleni nobuhlakani bepolitiki nobuhlakani bepower uMalema. Shuthi ngivumeleni ngisho ngithi uNhlanhla Lux uyingane encane kuMalema. Uyabona ekuthiwa bekade kuuNhlanhla Lux lo othi kune national shutdown ubezovejwa bengekasayenza lo national bezovela ambiza politicians nje kuhlale phansi naye athenjiswe bese yayiyeka ngoba nedudula phela wayiyeka kanjalo wayefika plane kakhulu yedudula. Bawuthi uyabheka phela ngokwedudula inhloso uyayifuna ukududula abantu bokufika. Awukwazi uthi ududula abantu bokufika asebekulelizwe lethu uthi uyabadudula ngendlela yakho at the same times ufuna ukuba yingcelebana zabantu abaphethizwe ngoba lento yokududula usuke wena udlova lapho usuke uzosithola isibhaxo futhi usuke uzoboshwa futhi sometimes usuke uzofa futhi yabo. So kanti uMalema ngoba unepower njengoba esethe khona national shutdown ngeke azajike uzwe sekuthiwa akayenzi. Ngeke baba ngeke futhi kujike ngoba sekuthiwe inhlangano yamathekisi oSantago sebethe nabo abahambisani nale national shutdown bese kuthiwa ngempela uvele wayeka ngoba usesabo somatekisi. Ngeke uMalema ngoba yindaba izinquma zithathwa uyena zithathwa ipower yakhe. Ipower ke ayisabseki ngoba ipower icapitalizer ngesihluko osuke uzonikwa sona ngesikhathi wenza into ofuna ukuyenza ngenkathi eyenza ngenkani. Kufika amaphoyisa bahlukubeza kufika abasosha bahlukubeza iyona ke into efunakalayo ukuthi uhlukunyezwe khona leyo nto izongena emlandweni ukuthi wathi ukhulumele ukuthi sinenkinga kagesi sinenkinga yezinto eziningi eSouth Africa wathi uhambisa izikhalo zakho kodwa wavele wahlukunyezwa amaphoyisa kuzocapitalizwa ngokuhlukubezeka okuzokwenzeka kuyena. Ekuthiwa mina benguhulumeni ubezovela yeke nje uMalema ayenze lento yakhe ayiqede kuyithulekele kanjalo ngaphazanyiswa ngoba vele bayazi ukuthi bazophazanyiswa bayazi futhi bazoshawa bayazi futhi ngoba khona isiphithiphithi kufuneka leso siphithiphithi. So lento kaNhlanhla Lux sale kwathi akho national shutdown ezokwenzeka leyo nto uyisho ngoba ufuna ukuthandwa abantu abathile uyabona abasebandleni ngoba yena akekho emandleni uyabo kahle kahle uNhlanhla Lux la ufuna iparish lokuthi kubonakala ngazuthi uyakwazi ukukhuluma kanti ekuthiwa uyilento ahlale eziportray as if uyiyona ubezobambisana noMalema because siyabona ukuthi vele sinenkinga indaba kagesi sinenkinga indaba even nezama flight nje njengamanje awusekho sinenkinga ngezinto eziningi I can't even mention them all. Sinenkinga ngokomthetho makuthiwa uNhlanhla Lux ngempela uyilento ayiyona noMalema nayo bekumele uNhlanhla Lux noMalema ngoba bane mission ethayifana yokulwela aba South Africans kubani kunoma yini ehlukumeza ama South Africans bekumele bahlangane kodwa ungaboni sebeqala ukuhlukana. Yila iqala khona indaba ukuthi umuntu nomuntu banenhloso bona ke manje as ama individuals ezinjani ezingafani. Mina njengo King Bhaka ngomhla ka20 March ikhona inational shutdown futhi izoba nawo ama challenges futhi gadiwe kakhulu futhi baningi abasazosho bethi abahambisani nayo kodwa ipublic izosibona isidingo sayo. So kuyoya ngokuthi wena ke uyiqoki elinjani la kuzosebenza kodwa izinto ezishiwo uMalema kule memorandum yakhe because umuntu bengabe ezokwenza any form of strike noma any form of nje into ezophazamisa kufuna the only thing that you need to understand I memorandum yakho ukuthi yini ekwi memorandum. So zonke izinto ezikwi memorandum kaMalema siyafuna ukuzizwa as a nation. Igama ngoBhaka isibongo wanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini angithi uyazi ngingqwele ebhuqabhuqimisa abafokazana ngaba bhuqabhuqa nje uyakhumbula bethi bahlela umcimbi Moses Mabhida ukuthi uzogcotshwa inyanga izididi uqobolazo wakwayibona phe nje inyanga kuthiwa inikwe award ukuthi wazi wayinyanga enhle ngoba phela inyanga ekhulunywa
ekade zisidakela inyoni madoda. Hey, kodwa ke asikho ke lapho ke. Ikidla bafethu ngicela nani nje nibe kunye nami. Lo mfundisi ekuthi imali yesoso. Ukhekhe nibhoboza. Cha ngiyamdinga mina. Cha ngiyamdinga. Kusasa nje ngo8 Friday impela bengamele ngibe live kusasa. Kodwa lo mfundisi ekuthiwa umthunzi qulu. Umfundisi umculo wegospel umsakazi weMbokodo FM. Hayi uzobe khona la baba. And ngifuna geqa amagula and uzothi efika ngizobe sengimucheckile ukuthi uyinhloboni. Othi bengabethu uyasho nje kuvele ngimtshela ukuthi mina unje. Futhi kusasa nje ngizobe ngiphethe indaba ezivele kwisolezwe la ngesonto ezithinta imali yesoso nomfundisi oyidlile na impela kunjalo nje madoda. Hey uthini usandile ngema lapha makudla imali yesoso lapha kwiMbokodo FM. Hey ngifuna ukuzwa ukuthi kwenzakalani. Sandile ngema khuphuke nawe ndoda mawumazi na umthethe ngizobe ngikhuluma ngesiteshi sakhe ngizobe ngiphethe umthunzi xulu la kusasa ngo8 wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngenyoni mina wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngempatha mina igama nguBhaka isibongwanza mangihlambile ngibonile ngizenzile mina ngivelanga abakhona ngihambile ngibonile futhi ngizenzile. Ngibonga kakhulu nje kubona bonke abantu esebethe abangena esithubeni kade ngingasho ukuthi ngizoba live ngizihlalele ngizirelaxele sihlele eminyango la niyabona silungiselela umhla ka1 April ngoba siyobe siqopha umlando ngiyaqala kusasa ngiyasihlaba isikaphu sokuqala phela ngeke ukuthi kuze abantu benenkinga nje ekusingaqali nje siyilungiselele ngiyasihlaba isikaphu sokuqala ngizosihlaba futhi angageqa amagulu ukuthi ngizobe ngenzani edamini lapha kodwa ngizobe ngisebenza edamini ngeke ngitshela phela bonke abantu phela ukuthi ngizosebenza kanjani indaba yangomhla ka1 April angithi ngishilo ngathi ngifuna ukuthi kungadlalelwa emakhaya abantu kodwa kahle masingathi uMalema noNhlanhla Lux uNhlanhla Lux uyimpatha kunoMalema gwabe ngakufakela baba nangisekisi Nhlanhla Lux nje uyimpatha kunoMalema angisho ukuthi uMalema yena u100% kodwa ngiyaqhatha mina ngisebenza ngepower ke mina akanayo ipower Nhlanhla Lux ingakho nedudula yakhe wavele wayiyeka kodwa uMalema usayibambile iFF uyabona kodwa makuthiwa nayo usavele wayiyeka iFF bengizosho ithi awundoda isinqumo sithathile uyasijika okwamanje cha mina cha angiyona impela iFF kodwa cha uMalema isinqumo sithathile usakwazi ukuthi angasijiki as a result mina I can stand firm ngisho ngithi on the 20th of March definitely i-national shutdown izoba khona no matter ukuthi ama opinions abanye abantu athini ngiyakutshela mina kodwa mina ke bonke abantu abakhona ngizobe ngilawula ngepower ke manje ukuthi angingalimali umuntu angizeke into ewrong angizekini ngepower futhi angincinge ukuthandwa angincinge ukuncetheza angincinde ukuthandwa mina wena ongazifokhola ithina mina phela ugabadiya kahle mina uG mase kuthiwa ke into zaka spiritual uyabona ngeke ngibonje inyanga zibhayise bafethu abahlonishwa abantu besifazane mangabe namadoda nikhuluma ngiyacela lingafaki igama lesifazane uyabona lento eshiwo ngizwe ukuthi abafazi bakhehlelezi bayadakwa bayaphuza angithandanga le nto mina baba because phela nabo they've got a reputation to protect you understand so wonke umuntu avela ahleke yini kuyadlalwa kunento zokudlala kunento ezingakazi ukudlala awukwazi ukuthi abantu bomuntu bayadakwa what if ngampela kuyaziwa verse ukuthi yes ivele bayashaya usho manje lento uzoyiveza phela wonke umuntu bafethu unempilo yakhe ayenza ekhonini kodwa mayisiza la kwi-public domain no akufanele umuntu wesifazane uyaprotect amadoda sengisholo nawe la ukhona wekhehlelezi yonto okudlala dlala ngawo amaveni lawa agitshola lapha ya nambe ngawo lezi imoto zeni lezi zakale yamnyaka lezi yabo okwamanje ka ikho inyanga ezofika kuKingBhaka legcwala noma engayiphi indlela makhona inyanga noma ubani uthi angakhava mina akangitshetsha ngangikhava ngani mawuthi ungangikhava ngenyuka cha ngayicela leyo nto ukuthi mfethu ake sivezele abantu ke manje ama bank balance sibonga ukuthi ubani ngoba lento yokukhuluma la waya mawuthi uzongikhava ngemali kwi-safe cha nami impela ngajula ngithi ake sikhipheni ibonakala mawuthi ungikhava ngomuzi cha ngathi ayibonakala umuzi mawuthi uzongikhava ngemoto ngathi cha asiwakhipheni amalobhuku emoto zethu sibone ungangitsheli uzongikhava ngemoto kanti imoto akuyona yakhe yebank ngelinye ilanga uzobe salidliwe nje iqambe uyistididi phela mangabe unjalo uzongisabisa ngento engeyona yakho usance ngebank uthi ngimbekezeleleni kule nyanga kulunga mawuthi mina uzongikhava akube ukuthi ngampela imoto khona uyiphethe ilobhuku yayo mawungayiphethe ilobhuku yayo kodwa ulokuchayela nami fok off man inamba yami 0798130260 mawuthe uyafona wangangithola khululeka vele mhla ka1 April sobe siphelele la
sizabe siphela ka 1 April yabo. But please don't give up. Ungathi mawungangithuli ngoba phela abantu bayazi ipower verse makune power akubi as easy as. That is why abantu bekhonza uJesu all over. Kodwa likholela ngoba wamfonela uJesu wamthola ngalo. Akulula ngoba indaba uJesu unepower. Umuntu onepower kuvesana nje kuthiwa kulokuthi usumtholile. Kunini unedlozi lakho. Idlozi lakho uma ulifuna manje emini ungalithola. Akutholakala uyalinda makune power nje ufuna ufunda ukulinda makune power. Mawuthe uyakufonela ngokho engibhaka wangangithola ungabe ngathi ubufonela io yakho noma nje isithandwa sakho azi ukuthi ufonela la umission ufonela umuntu onepower. Yes ngizobuya kuwena, yes ingazakho sozixazulula kodwa akuhambi ngendlela ofuna ngayo ngoba ipower. That is why engekho umuntu okafonela uNkulunkulu respond ngoba ipower isebenza efihlakalweni. Ipower iyafihlwa awuthathi ngenhliziyo uwenzenjani uyabekezela masiyalunga. Thank you so much. You know, I can't wait until tomorrow at 8 o'clock so that we can discuss more about uMfundisi ekuthiwa udle imali yesoso kushoniwe. Thank you so much, Papa.